kulomhlaba akufanele ube weak. Akufanele kulomhlaba imizwa ama feelings ahlula ingqondo. Ingqondo ayihlula imizwa. Ungayincomi lemhlabeni ukuthi unolaka wena, uyacasuka wena, uyalwa wena, uyathetha wena, awubhedela wena. Don't do that. Don't do that. Ingqondo ekumele ihlule imizwa. Ngoba imizwa once yahlula ingqondo uyosala ungenalutho empilweni. Empilweni noma kuthiwa unenkani engakanani, kodwa kufuneka abe khona umuntu okwazi ukukukhuza. Nawe futhi oshoyo ukuthi uyabona ke mase ngikhuzwa yilo noma sengikhuzwa yilaba, cha ngempela kusho ukuthi ngibhedile. Uma usanenhlanhla kusakhona abazali bakho, bahlonipha abazali bakho. Bahloniphe be right, bahlonipha ngisho be wrong. Umzali uhlonishwe right, umzali uhlonishwa ngisho wrong. Ngoba mangabe wrong umzali, bakhona bangaphezulu kwakhe abayidalwa zale ekhaya bazomfaka endleleni. Ngeke uyingane umfaka umzali wakhe endleleni, ungayithathela isiqalekiso ongenani. Ngoba kulomhlaba esiphila kona ayikho lento ukuthi uma ibuse umuntu uyabusa ngoba nakho umzali uzohlukumeza ingane zilwe nabaza. Cha, wena mhloniphe right noma wrong. Bakhona abayidlozi, bakhona abazingelosi, bakhona abazidalwa bale ekhaya abazodila naye nje. Awudila naye nje ukuthi ubahlukumezela nabantwana bakho, ubahlukumeza ngoba beke wenza imistake wathi wena uzophikisana naye. Kuzogcina kwenzeka lento ethi inkinga zabazali zehlela kubantwana. Wena nje ake unqabe wena. Kufana noma kuthiwa umzali akanawo amandla wakhe ekhaya, ungabi proud ukuthi nawe ke uzohluleka njengaye umzali. Uyithathile umzali wayibeka la ibeke khona impilo. Wena lwela ukuyisusa noma ungayisusa kancane kangakanani. Lolu kuyisusa la egcine khona umzali sewuyisa phambili. Into emnandi ngempilo. Ngeke ngizwe mina abantu athi umuntu ngivaliwe, mina ngiboshiwe, mina azilungi into zami. Mfowethu, cela ukunikeza itip oyoyitshela abantu inguna phakade kulomhlaba esiphila kwona. Ayikho into embi eyokwehlela uma ingaqalanga yafika in the form of spirituality. Aqali ngeenkinga, kuqala ngomoya omubi ufike. And umoya omubi mawusufikile, you can even feel it. Akuyona into ethi ifuneka uzuhambe yohlola. Uzobona nje, uzothi uhlala nabantu ohlala nabendlini, uzwe nje ukuthi isimo sikho right la. Uthi unomuntu wakho othandana naye, uzwe nje ukuthi ayingeke. Umuntu wami we are no longer getting along, but angikwazi ukusho ukuthi wenzeni, naye akazi ukusho ukuthi ngenzeni, kodwa asisekho moya munye. Uyakwazi ukuzwa ukuthi umuntu anisekho moya munye. Ngiyaphila impela nomndeni wami nezingane zami, kodwa sikho moya munye. Ukungabi moya munye isho ukuthini leyonto? Isho ukuthi khona umoya oyidungamuzi. Isho ukuthi khona umoya omubi. Isho ukuthi khona umoya olwayo. Isho ukuthi khona umoya odividayo osufikile. Lo moya uliwa kanjani? Uma nje uzolulwa ngokwasemhlabeni, uliwa ngokuthi you communicate. If you suspect ukuthi your partner might be doing something wrong, communicate. Thandazela ukuthi no partner wakho kungathi ngo communicator bese ephendula ngendlela yena elwayo. Uyabazi upartner banjalo uthi uzama ukukhuluma kahle naye, avele alwe into ongayazi yena, avela kuphendule ngento eqonda ngqo ukuyokuphula inhliziyo, eqonda ngqo ukuyona nomoya wakho, eqonda ngqo nokuchallenge psychological. Yes, Lana, I was not fighting, Moss. Yeah, but Lana, I was trying to communicate with you. I was not fighting. Iphathe response yakho yo ikhona. Isho ukuthini leyonto? Isho ukuthi bafowethu omunye wenu se captureshekile. Once kwaba naloyo moya,
ila singena khona ke thina njengoking phakathi because siyawaza ngithi siyawazi hayi ukuthi nathi leyo moya ayizama ukusihlasa angithi uyabona wasilwela abantu esibalwele inkinga zabo ziyazama inkinga zabo ukuzolwa futhi nami ziyazama inkinga zabo hayi ukuthi nje nathi u-freeway umuntu umlwela njena ingalwi into yakhe cha yabi into yakhe umehluko ithilwa sibe siyibuka ukuthi ilwa kanje manje nathi silwa kanje mase splenda nayo sithi mayinje asigijimeni sine edameni sofika sishaye kanje edameni nansi iza kanje asihlangabeze etsheni lamakhanda oil nansi isilwa kanje isimkhandela izitha yabona njengoba imkhandela izitha isimfaka ifiye noma yini baba once kwavuka izitha usuku ufaka ifiye ukuthi impilo yakho ungayezi ukukhululeka isimkhandela izitha alright asibhuqabhuqe lezi zitha zakhe ngoba khanda oil asibhuqabhuqe ke manje isimenza ulaka naye manje imenza ulaka okay akafika esigodlweni sihlale phansi sikhuluma naye ke manje ukuze ehlisa umoya simfundise ukuthi ulaka lifuneki ngeke uzunqobe akafika esigodlweni sihlale phansi afika umuntu uhlale phansi esigodlweni uhlale phansi naye usuke wenze leyo nsebenzi fast kuyena uthi kulungile goduka siya konqobo fike maye phinde emumva baba okuyitha zakhe kulala uwaca sibheke ukuthi yenzani futhi manje isizama ukuvala imali ke manje idakiwe ke bayisivala imali kuzophilwa kanjani senzani thina siyagijima siyolwa nalowo moya ngoba once wanganqotshwa lowo moya uzokwenzani kufike kube umoya bese usuka ubheka umuntu ozomsebenzisa ke ngokomzimba manje makuvalwa into zakhe uzothi usuka uyovusa umuntu emsebenzini noma uvusa umphathi wakhe ozovela kuhlukumeza into ongayazi futhi lo moya olwa nawe uqale wafika in the form of spiritually uwenzeni manje usutholile umzimba ozosebenza ngawo ukuvala wena uvela umphathi wakho akusebenzisa irafu ungane kwangishama overtime ukade wasebenza unyuswa awenziwa lutho noma usomabhizinisi kuvele kuzovala lapha kubantu osebenza nabo ngokwebusiness uthola ukuthi nje okwakho nje wenza amathenda wenza yonke into kodwa uyithola imisebenzi umoya usuhambe ngani but uqala ufika umoya lalela ngichazele lapho ukhona mntana sekhaya ngicela ungikholwe abangibizi king for nothing ngicela ungikholwe ngisho umuntu angazama ukukuthakatha lapha ekhona umthakatho wakhe ngeke uvele ugula ukudele ungene emzini wakho noma kini why ngoba kunedlozi la lekhaya eligade lo mndeni umthakatho uzongena kanjani womuntu uzongena once leli dlozi eligadile beke bahlukana phakathi ukubeza abantu bandawonye sebexabana beqalekisana bodwa sebesusa ifocus ezitheni sebenzani manje impi isingabo kugcine kuba yibo abafaka abantu bangaphandle endabeni zakwabo ingena kanjalo imoya elwayo thandana nomuntu yilo umuntu wakho othandana naye kumele nibe moya munye kodwa nizoxabana ngoba sengena umoya olwayo uma senixabana ngoba ungenile umoya olwayo sekuzosuka omunye wenu ayolanda umuntu wangaphandle mhlamba let's say alanda intombi avela aqonywe ngenkathi elanda intombi uselanda ispirit esingaphandle esizokwenzana esizo eda ukuthi lengxabano yalekhaya ingalungi ngoba once kwangena intombi ingxabano kaMama isiyanyuka noma kuvele kusuke lowesifazane umama lekhaya avela yoqonywa ayoqoma abe nendoda ulanda umoya ngaphandle usezowufaka la ngaphakathi ngoba sekukhona umuntu omunye oselandiwe ukuyisolve inkinga la ngikusaba lula ngoba uzothi uyakhuluma wena kanti lo omunye uyicabangela umuntu wakhe uyicabangela ukuhamba ubone ngathi wena awuhlakaniphile ubona ngathi unola ubona kuyireason ethi hayi vele uyangithethisa vele mina ngiziqonyelwa ngoba wakwamuza umuntu bengabe sethi ngikwenzile ngoba ngoba kade kunje ngithi ayikho lento kusuke ngidlala imani game usuke usungenile umoya ozobhidliza lekhaya usebenzisa wonke amaqhinga ingakho ngithi mina uma ngidila nomuntu ngilwa iziphi zomuntu ngiz understand kusukela phansi
ziza ngi-understand ukusebenza kwedlozi ngi-understand ukusebenza kukaNkulunkulu ngi-understand izingelosi ukuthi zidila kanjani ngomuntu ngokweqiniso hayi ngento exoxelwa yona noma into oyifunda phansi ngokweqiniso ngi-understand konke lokho mase ngi-understand ukuthi izitha zipenetrate kanjani ngi-understand ukuthi izinto zakho bezihamba kahle zifika imiswe yini angithi siqale zime kuqala mase ishona phansi umehluko mayisamile awunakile wena ulokuthi hayi kuyaphileka mase iswe ishona phansi ngi-understand ukuthi izimiswa yini before ishone phansi ngoba once zaqala zashona phansi akuselula ukuvele uthi group so ishonisa phezulu showcase lapho sewudinga amakhanda oil uzoqala wenzeni nawo uzoqala uzoqala uyimise ukushona phansi once zama ukushona phansi mase ukhandelwa i-team entsha ezokusupporta kuma business ventures wakho ukhandelwa i-team entsha manje esihamba nale power entsha efikile mayise ingakho abantu okade uphila nabo washabaza inkinga unabo mawusuqala uvuka kabusha bakhahlela abantu bakhahlele ngoba ushayeke bekhona sewukhanda i-team entsha le team entsha ovuka nayo bambisanani iba leqiniso nayo i-understand ukuthi le team entsha yabantu abaphilayo isihambisana ne-team entsha yakamoya understand ukuthi eyakamoya i-team uyijabulisa kanjani ephilayo manje i-team uyijabulisa kanjani ngiyacela lapho nikhona emakhaya connectani nama spirit enu connectani namadlozi enu ngeke nize nisole futhi sebenziseni thina ukunilwela ukuthi niconnecte namadlozi enu yabo sebenziseni ukuthi niconnecte namadlozi enu noma ingayiphi indlela ngeke nize nisole ngoba ibona abantu abawokhiye labo kwimpumelelo yakho connect fika nje iphupho nje elizokuchazela likhulume nawe ulele ebusuku futhi ngampente ebekhunywe nawe uyibona hayi ukuthi iphupho liyofika ngoba kukhona umuntu ozofa bese uthi awungimphuphelile shem ake uphuphe nje impumelelo bafethu lani ikhona ke nivuke nithi intithe nike nje uyithi intithe nje ukuthola umakhanda oil ukuze sibe nimbumba sikwazini ukunqoba mase utholile futhi ngoba kuyaliwa wethatha umoya ubeke phansi nje umoya mase kuyanqotshwa